Unja. Ngesikhathi umhlaba usemncane, Unja kwakuyinto yasendle. Wayechitha izinsuku zakhe ezulazula ezweni yedwa. Ebusuku wayelalisa ikhanda lakhe phezu kwezidladla zakhe ezehlukile bese ehlola umgede wakhe. UNobantu, owesifazane wokuqala, wayehlala eqhogwaneni elincane eduze komhume kanja. Ngobunye ubusuku ngesikhathi ehamba eqonde ekhaya, uNobantu wabona Unja nezidlala zakhe ezehlukile nje elele evule iso elilodwa wamdabukela. Angazi ukuthi yini engingayenza ukuze ngisize Unja, ecabanga. Ubukeka enesizungu. Ngesikhathi uNobantu ecabanga ngecebo, Unja wavuka wase emkhonkotha. "Wenja," kumemeza yena, "ungumqaphi omuhle kakhulu." "Yebo," kwavuma inja, "ngingumqaphi omuhle kunabo bonke kulo lonke ihlanze. Amadlebe ami abukhali kakhulu ngangokuthi ngingezwa ngisho umsindo omncane kakhulu. Amehlo ami ayakwazi ukubona ebumnyameni, futhi ngihlala ngilala ngivule iso elilodwa. Kuyamangalisa," kwasho uNobantu. "Ungangifundisa ukuthi ngingaba kanjani umqaphi omuhle ngiyacela bandla? Woza eqhogwaneni lami kusasa ngokushona kwelanga. Uma wenza njalo ngiyokunikeza ukudla okufudumele ukuze udle." Unja wayengakaze akudle ukudla okushisayo ngaphambilini, kodwa kwakuzwakala kukuhle. Ngokushona kwelanga ngosuku olulandelayo, Unja weze ephuphutheka esikhutheni eqonde eqhogwaneni likaNobantu. Wambingelela wase egwavuma, "Manje kufanele ubheke engikwenzayo. Ngizokufundisa ukuba umqaphi omuhle." Emva kwalokho Unja walala phansi ngaphandle kweqhogwane likaNobantu zakhe ezehlukile. Walala neso elilodwa livuliwe. Ngalobo busuku ihlo ngamanye amazwi. Ngalobo busuku waxosha izilwane zasendle ezimbalwa. Ekuseni uNobantu wamlethela ukudla okushisayo ngesitsha sethini esidala. "Nakho-ke," kusho uNobantu, "Unja wakugwinya wakuqeda ukudla. Ngabe ngikufundisile ukuthi ube umqaphi omuhle ekhonkotha?" "Ngicabanga ukuthi ngicishe ngakwazi," kuphendula uNobantu ngokumamatheka. "Kodwa mhlawumbe ungangikhombisa futhi namuhla ebusuku. Uma ukwenza lokho, ngizokunika isidlo esishisayo futhi ngizokwakhela umbhejana ukuze ukwazi ukulala kuwo." Unja wakhotha izidlebe zakhe. Isidlo esishisayo sasikade simnandi futhi wayengakaze alale embhedeni omncane ngaphambilini. Ehlanzeni ebheke ngaseqhogwaneni likaNobantu. Njengalokhu ayethembisile, kwakukhona umbhejana owawulindele Unja. Wawuthambile futhi unethezekile. Unethezeke ngaphezudlwana kwephansi lomhume. Unja wazunywa ubuthongo ngokushesha evule iso elilodwa. Ngalobo busuku waxosha izilwane zasendle ezimbalwa. Ekuseni uNobantu wamlethela isidlo esishisayo ngesitsha sethini esidala. "Nakho-ke," kwasho uNobantu, "Unja wakugwinya wakuqeda ukudla. Ngabe ngikufundisile yini ukuba umqaphi omuhle ekhonkotha?" "Ngicabanga ukuthi ngicishe ngakuthola," kuphendula uNobantu emamatheka. "Kodwa mhlawumbe ungangikhombisa futhi namuhla ebusuku. Uma ukwenza lokho, ngizokunika ukudla okushisayo ubuye ukwazi ukulala embhejaneni futhi ngizokwenwaya emhlane." Unja wakhotha izidlebe zomlomo wakhe. Ukudla okushisayo bekungeve kumnandi. Umbhejana unethezeke kakhudlwana kunephansi lomhume futhi akakaze nje anwaywe emhlane phambilini. Ngokweshona kwelanga, Unja weze ephaphatheka echusha ehlanzeni ebheke ngaseqhogwaneni likaNobantu. Walala phansi embhedeni omncane. uNobantu wahlala eduze kwakhe wayesemenwaya emhlane wakhe. "Kwaze kwamnandi bo," Unja wakhonkotha ngenjabulo. Emva kwalokho wazumeka embhedeni omncane neso elilodwa libhekile.
Ngalobo busuku waxosha izilwane zasendle ezimbalwa. Ekuseni uNobantu wamlethela ukudla okushisayo ngesitsha sethini esidala. Unja wakugwinya wakuqeda ukudla. Uyazi Nobantu, kukhonkotha Unja, ubusuku obuthathu izinsuku zilandelana ngizame konke okusemandleni ukukufundisa ukuba umqaphi omuhle, kodwa kubonakala sengathi akukho nhlobo okufundayo. Angicabangi ukuthi uyoke ufunde ukuthi kwenziwa kanjani. Ngeke ngikwazi, kubuza uNobantu emoyizela. Cha, angicabangi kanjalo, kuphendula Unja. Inkinga ukuthi ulala ngaphakathi, izidleke zakho zincane kakhulu futhi awukwazi ukubona ebumnyameni. Ngakho nginesu elingcono. Esikhundleni sokuthi mina ngifundise wena ukuthi ube umqaphi omuhle, ngingavele ngikuqaphele iqogwane lakho. Ukukhokhela lokho ungangondla, unginike umbhede wokulala bese ungenwayo umhlane. Manje uthini-ke mayelana nokudlala, kubuza uNobantu. Ukudlala, kuhwaqa Unja. uNobantu wakhombisa Unja ukuthi kudlalwa kanjani ngenduku. Kwakuyisimangaliso. Ngenkathi sebeqedile bavumelana ukuthi Unja uzohlala abe yinja engumqaphi kaNobantu. Ngenkathi ilanga lishona ngalelo langa, Unja wazumeka embhedeni omncane egcwele ukumamatheka ebusweni bakhe, futhi wawavala womabili amehlo, futhi kwenzeka kanjalo ukuthi yena kanye nezingane zakhe nezingane zezingane zakhe zihlale kanye nabantu, futhi yingakho izinja zingasezona nje izinto zasendle ezizulazula ehlanzeni nezihlala zodwa emihumeni. Iyaphela.